Hayi ngiyadideka manje mfethu. Noma ichips ngiyayiyeka njengoba bese ngiyiyekile nje. Abuke draw. Njengoba kule draw le. Hayi wena uhlula into encane. Yazi ngiyakutshela nje mina ukuthi amakhosi angithi bedlalela kuphi ekhaya. Yeah. Uma esekhaya amakhosi kufana nokuthi akuphi asesigodlweni sawo. Nje. I-Pirates ifana nabantu bezowenzani bezokhonsult. Nje. Amakhosi ngoba ekona eqala ebethi vumani bo ukudliwa. Angavuma i-Pirates. Uma ingavuma i-Pirates amathambo amakhosi enjani angahlangana. Uma engahlangana amathambo i-Pirates ayiwini. Kanti futhi uma engahlangana amathambo amakhosi kanjalo namakhosi izinto ayiwahambeni kahle. Kwase kwaba-ke yini i-draw. Kahle indaba odilele la emathambeni okuyini okuyi-Pirates ngoba ngitshela wonke umuntu oyi-Pirates. Lele lapho lento. Ilele la. Hayi lele la mina lele la. Sithi lele lapho. La. Hayi la. Hayi kuwena. Hayi mina lele la.